Sanibona, phinde ngibingelele nje ngaleli thuba ngalomzuzu ngaleli hora. Sibonge nje umdali wezulu nomhlaba ongcwele obabazekayo umuhle omangalisayo. Uhlezi kuyintokozo kungithabisa ukuthi sihlangane ngalezi zindaba ezimnandi ezinkulu kudlo kumnandi komphefumulo kudlo kumnandi kwengaphakathi lethu kudlo kumnandi okusisuthisa kusibuyisela enkosini bese siyajabula injabulo engakhokhela sijabula injabulo engapheliyo sijabula injabulo yangunaphakade esiphiwe ngumdali wezulu nomhlaba ngokuba izithelo zakamoya esinye sazo siyinjabulo ngaso sonke isikhathi. So if sisiphucwa yona le njabulo lesidinga silangazela kangaka soyithatha aphenye sizoyithatha kuphi otshwaleni ayikho lapho soyithatha kuphi emalini iyaphela lapho soyithatha kuphi ey'ntweni ziyadlula zonke but injabulo engapheli it's through uJesu Kristu and umehleli nawe uhlezi wethabile ngaso sonke isikhathi wehlezi udumisa ngaso sonke isikhathi wehlezi ukwenza intando yakho ngaso sonke isikhathi. So singabantu kumele hlezi sazi siqonda ukuthi uJehova usasithandile usasibekela usasenzela umusa ngaphezulu komusa ngobubele bakhe ngomusa wakhe nangamandla akhe nangenkazimulo yakhe. Uhlezi sibonelele ikusasa lengakafiki uhlezi sibonelele izinto ezingakenzeki ethanda ukuthi sizazi siziqonde ethanda ukuthi sizazi sizisize ethanda ukuthi silungiseke endleleni yonke ethanda ukuthi sihambe ebukhoneni bakhe ethanda ukuthi senze intando yakhe ethanda ukuthi siphulukise sisizakale ethanda ukuthi sibuyele ebukhoneni bakhe nasebungcweleni bakhe ngokuthanda yena nangokusibekela nguye ngaso sonke isikhathi. So singabantu kumele hlezi sihlezi siqaphela ngaso sonke isikhathi ukuthi uJehova usithandile uJehova usihlengile uJehova usibiyelele uJehova usibekele ngaso sonke isikhathi. Hlezi nje kuningi singakhuluma ngoNkulunkulu but ngalesi sikhathi ngalethuba ngalomzuzu fisa nje sikhulume ngesihloko sithi qaphelani amabhange ubugebengu qaphelani amabhange ubugebengu. Bantu baNkulunkulu into ekumele hlezi siyazi ukuthi lapha emhlabeni yonke into siyabuswa ngayo. Remember ukuthi yonke into sifike i-prepared for it ngithi akukho ukuthi ufike wafika nakona ukuphethe ufike nje ungaphethe lutho but ubufumbethe i-destiny yakho ubufumbethe isipho sakho but ubungaphethe fridge ubungaphethe imali ubungaphethe lutho yonke into uyifice la. So uzotshelwa uzocontrola it's like mawuzovakasha awuphathanga grocer awuphathanga lutho uzocontrol uzotshelwa ukuthi olalela ke sidla kanje sidla 2 slice ukuthi ubudla 5 slice kini papa okwakho lokho udla 2 slice like high ufike ungaphathanga lutho but ngeke ukuthi usula usukulethe lutho usukule ndima uzocontrola uzotshela ukuthi enza kanje nakanje nakanje. So singabantu there is a full level of control lapha emhlabeni ungayitshela ukuthi uyicontrola wena hayi vele ngisebenzisela ifoni yami you are being controlled hayi vele ngenza ukuthi you are being controlled hayi ngiyayiphilela nje mina uyithathela inqumo ayikho into kanjalo. Somewhere somehow ngendlela thizeni khona indlela ocontroleka nocontrolwa ngayo either ngento oyisebenzisayo into oyithandayo into ohlezi kuyona but khona indlela oqhutshwa ngayo. So ngibona nje iphupho ngisendaweni esedolobheni engazuthi kumele nginikezwe imali it's like khona umuntu ofuna ukuthi anginikeze imali bese ke ngiyakwazi ukuthi ngiyikhiphe kwibank ethizeni. Manje ngiyahamba ngiyazulazula ngihambe ngifuna uCapitec ngihambe ngifuna uCapitec ngilebele ngibona amanye ama-ATM ahlukahlukene ngithi ayingeke ama-ATM ngeke azosuka ngishaye ngama-charges nani because ngifuna uCapitec mina ngifuna uCapitec and online bade konke lamabhenki and ngilibele nje njalo ngithi ayi ngidlule naleli ngiphinde ngidlule naleli ngiphinde ngidlule naleli ngifuna specific uCapitec ngoba ngazi ukuthi ama-charges azoba ngcono kwaCapitec but if ngiyikhipha kulamanye le mali ngeke ngisayithola iphelele. So ayiso umunye ubaba orich naye ehamba vele ohamba nje wayisiqhuma amaphela urich vele wangenela noma upolayeni kwavele nakanendaba nama-charges hello urich phela. So kule phupho into ebengiyizwa you know because in a dream you can tell yonke into uyayifila yonke into it's like iba kuwena yonke into iyayitshatha yonke into iyakusinda. So kuleli phupho bengiyizwa futhi kulindelekile ukuthi kunabantu abafuna ukubamba inkunzi yazi la it's like uNkulunkulu bekutshala kimi kuthela ukuthi khona into engekho right khona into ezokwenza khona into efuna ukwenzeka. So ngilibele ngidlula kungavumi nje ukuthi ngime kulayini kungavumi ukuthi ngime kulayini. So inkunzi bafuna ukuyibamba ngalendlela esezingeni eliphezulu njengamanje and ngazuthi izigebengu bezimile like just beside the bank izigebengu zimile lapho bazokubamba inkunzi it's like most uzokhipha imali immediately usuyazi ukuthi vele sengikhiphela ukuthi ngifake emgodladleni wabo vele
and ayikho into ongayenza ngalokho. It's like bayakuthumba somewhere somehow ingqondo yakho ebese uyabanikeza. You only realize after ukuthi ayibo kwenzakaleni la, because these people they use many mithi spirits zonke lezi zinto ukuze bakwazi ukuthi abantu balutheke balahlekiswe. If bekwazi ukuthi ngokuthinta nje wena touch ebese kusuka imali esephaketheni lakho, kusuka imali esemabeleni, kusuka imali esesikhwameni, ziningi izinto ezenzakalayo ezamanyala ezomhlola. So as I was continuing ngale phupho, it's like izigebengu zimile nje eduze kwebhenki zilindele ukuthi umuntu mayikhipha nje imali bese yafaka la bese yahamba. Ukhipha imali ufake la uhamba, ukhipha imali ufake la uhamba. Bezobamba abantu inkunzi ngaleyo ndlela. It's like kwazeka vele, kodwa ngeke uzubone uma ungakangeni kulayini. You only see mase usungenile kulayini uzubona ukuthi into yokuthumba ngempela phakathi. Uzubona usungenile kulayini but futhi akuvumi ukuthi usuke kulayini. It's like vele, you know. And and it's like bengazi ukuthi ngeke phela mina ngize ngikhiphele imali izindlaveni. So yikho kuleli iphupho bengilibele ngifuna engazi ukuthi umoya kaNkulunkulu uyangithatha, sorry uyangithinta ngengozi ekhona lapho, uyangazisa ukuthi konke ngeke right. So manje ngale nkathi ngifuna lapho ngizokhipha khona imali ngadlula inqwaba yama ATM ngilele ngingavumi nje ukuthi ngikhiphe imali ngaleyo ndlela. So ngivele ngime nonoma ungavumi ukuthi ngime nanoma kephi. So abantu bazokufuna konke abantu baNkulunkulu lezi khathi zokugcina, lezi khathi zobunzima. Bazofuna yonke into ngendluzula, ngenkani, ngongasabi futhi, and futhi bengebenze benziwe lutho. Manje abantu abasenandaba abantu baNkulunkulu ukuthi imali oyisebenzele kanzima, imali yabantwana, ugogo, umkhulu, empesheni, they do not care but bafuna le mali. Akubhlungu kakhulu ukuthi njengoba abantu sebengasalwe abasenandaba nabulungiswa, abasenandaba nabanye abantu, yonke into nje izoze yejwayeleke kuhle komjolo weingane emgaqweni. Usuze wajwayeleka ukuthi vele ziyajola, ngisho umuntu omdala uqhamuka azoqhubeka ibambane qabulane zenze whatever zithandayo, and we will go to a time to an extent lapho khona bezogcina belalala khona lapho because izinkanuko zabantu ngesakwazi ukuthi ibambe, but abantu bazokwenza amathanda ngazo zonke izinto abathanda ukuthi bazenze ngesikhathi abasinikeziwe nangesikhathi abasibonayo silungile ngendlela yabo. Abantu abasenandaba nabanye abantu, yonke into izoze yejwayeleke ngendlela eyisimanga, okuyiqiniso ukuthi nalama bhenki ongathi wathembile angeze aveza ukwethembeka. Because uzothembile hawo phela namakhamera nanani, ngeke azoveza ukuthembeka. Uzokhala uzithulise ngempela. Because if there is a hand esebenzayo, isebenza phezulu, isebenza like ubumnyama besebenzisa uprincipal, sebenzisa uthisha, sebenzisa bonke, uzothi ureporta kulo nalo akakunaki, ureporta kulo nalo akakunaki, ureporta kulo, because bonke they are in vele basentweni eyodwa. Ngizothi bayikhampani, ngizothi bayigroup vele already. So kusizana siphele ekhathini ezinje abantu baNkulunkulu, ekhathini zokugcina abantu baNkulunkulu. Kahle lempilo edigital abantu baNkulunkulu singayibona ngazuthi mhlawumbe enza impilo ibe lula, enza impilo ibe mnandi. Nkosi yami ngeyiskena ama fingerprint nanani. Abantu babona engazuthi yonke into right bavelekile, kanti cha. Kuhlezi kune access sesandla semfene eceleni. Angeke wathi uvikelekile umuntu kaNkulunkulu usanolwazi ngawo kwisystem thizeni. You can never say you are protected. Usanobuso bakho, yes uyazibuka uyifacial banibanithi wasebenzisa ubuso bakho kone app yakho izoba right. Angeke wathi uvikelekile usanento kanjalo. Kusanesithombe sakho skena ngaso mongena ngisho ku app yakho efonini yakho. Because kwayizona lezi zinto lezi zama technology nanani, izinto ezikhandwe izingelosi lezi ezu200 sizagqitshwe ezibizwa ngabaphansi because zihlezi ngaphansi komhlaba ziyasebenza. So zonke lezi zinto zibuswa yibona ngaleyo ndlela ubhekiwe, yonke into oyenzayo iyabonakala njengoba buka ucingo wena bona babuka wena. Oh, this camera is it selfie what le ngaphambili, yes wena ubuka yona busy shoot nanani bona babuka wena because iyona imthwebuli, iyona into ebuka wena lapha emhlabeni. Zibuza ukuthi ithwebulani ngempela njengoba kuthiwa nje iyathwebula. Ithwebula iyise kuphi lento eyithwebulayo. Ngaleyo ndlela abantu baNkulunkulu uJehova ufisa sikwazi
ukuthi akukho angakuvimbela uma siqhelelisa naye. Awukho angakuvimbela kuthenini kwenzeke empilweni zethu. If isisuka kuyi angeke azavimbele lutho. Uma ungambizi uvuka angeke avimbe lutho olubi ukuthi ngakwehlele. Angeke azakuvimbe lokho kuba uhlelelwe isitha ngosuku lwakho lanamhlanje. If ungambizi udla angeke azakuvimbe lokho kufakiwe ekudleni ukuthi kukubulala ukuthi ngakubulala. If ungambizi uphuza angeke akuvimbe ukuthi lokuphuzo lolo yonke into efakiwe engcolile ingakubulala. If ungambizi ugibela ngeke azayivimbe le accident eplaniwe ukuthi after 5 kilometers sengenile ebutekisini imoto izoginqika endaweni ukuthi. If ungambizi ulela ngeke azakuvimba abathakathi nabasatanist nazo zonke izinto ezihlasela emaphusheni ukuthi zizokushaya zizokwenza yonke into ethanda ukwenza yona. If ungambizi emshadweni wakho ngeke azakuvimba ukuthi izinkinga zinishonisele naleni izicabanga ukwehlukana ne-divorce. If ungambizi kubantwana bakho ngeke azakuvimbele ukuthi imoya obumnyama ibaluthekise abantwana bakho baphuze babheme benze yonke amanyala nenkohliso bese begcina bakhalisa wena futhi ekugcineni. Ngaleyo ndlela konke masikubeke kuJehova abantu baNkulunkulu. Simunxusa abe nathi. Because ngeke sikuvimbe vele ubugebengu bukhona buzokwanda kakhulu naqala. Like it or not kuzokwenzeka. Uthanda ungathandi vele bayidlova abantu. And ayikho into ongayenza. Inkunzi bayibamba vele and basazoyibamba futhi and kusazoba worse kakhulu. Ngeke sikuvimbele lokho but udinga ukuthi uzibiyele ngaso sonke isikhathi because mawuzibiyele uhamba nomoya kaNkulunkulu yonke into iyaqhela. Suka. Uhamba ufuna yonke into oyifunayo uzuyithola, uhamba uthenge zonke izinto oyidingayo uzuyithola ngokusiza nangokhona uNkulunkulu. So ngaleyo ndlela konke masikubele uJehova simunxuse abe nathi kukona konke ngoba ungathuka isimanga uma ungathola ukuthi ngisho nemvula sithi siyithembile. Naye sinetha ama-chemical leyo ewathathile phecelezi ngathi kwenzeke i-process evaporation. Kuningi sekungcolile abantu baNkulunkulu ngalizwa yonke into idinga ukuthi sibeke isandla sikhulekele ngegama likaJesu yonke into iyashabalala. Konakele manje sesisikekele inkazimulo kaNkulunkulu nje kuphela. Sisiphila ngomusa wakhe phezu kwazo zonke izinto. Masiqapheleni bantu baNkulunkulu uJehova nguye oyaleza izingelosi ukuthi zisilondoloze ezindleleni zethu zonke. Because ngeke singahambi singabantu. Somele siye emsebenzini phela. Ngeke singaya emabhenki izimali abelungu asifakela zokukhona phela. Angeke singakwenza ukuthi ngenxa ukuthi sisaba igebengu, ngenxa ukuthi sisaba manje inkunzi kuhlezi kwenzeka. Ngenxa ukuthi sisaba ngeke singadle ngenxa ukuthi sisaba ama-chemicals sisaba no. Asikusabe sisaba uJehova umdali wezulu nomhlaba konke kodwa manje sikubiyele ngaye. So masinxusa uJehova sisize asiholele kulo lonke ulwazi olulungile nofanelekile ngoba ngaye uzokwazi ukuthi yazi ungcono ngikhiphe esitole. Because uzokhona ngomoya wakhe ngaleso sikhathi uhamba endleleni uthi ungcono ngikhiphe esitole angayi la bank because kulela bank definitely something ezokwenzeka. Ngcono ngikhiphe esitolo ngcono ngenze cashback or ngcono ngisebenzisele ikhadi ngiswipe kuphele kanjalo ngigodukele ngudingi vele cash. So mawukhuleka ngaso sonke isikhathi uNkulunkulu uba nawe uhamba nawe usize bese nawe uqikela ukuthi ulalele. Umlalele uNkulunkulu mekhuluma nawe. Athi umuntu yazi khona into eshilo ukuthi ngahambi lapha. Khona yazi into beka uNkulunkulu uqobo lwakhe kuyaleza esiza wena uhamba ngenkandla ezwayo ufika wabanja inkunzi kulela khona. Uthi yazi bengavuma ukuthi ngihambe ngedolobheni namhlanje kanti buyolahlekelwa 10,000 wonke just like that. Uthi yazi bengavuma. Bekade ngicabangile ukuthi vele ngihambe kusasa ngabuye ngathi hayi angihambe namhlanje ngoba kusasa nani mhlawumbe ngizobe ngisengenza okunye kanti cha kumele uhambe kusasa wavele. uNkulunkulu uzokusiza mawukhuleka umcela kuphela. Ngeke azazi ukuthi udinga ini ngasephi isikhathi. Udinga wena ukuthi uhlezi umbikele zonke inyathuko zakho. Inkosi sengiyavuka manje. Inkosi sengiyahamba manje. Inkosi sengiyalala manje. Inkosi sengiyadla manje. Sengiyagibela manje. Sengiyehla manje. Sengisemsebenzini manje. Sengenza ukuthi manje. Udinga wena ukuthi libele uyibuyisela kuye. Ulibele umcela, ulibele umnxusa, ulibele umazisa khona ezoba nawe ezokusiza akulekelele kuyona yonke into ngoba khona konke ugcwele emhlabeni. So yilokho kuphela nje engingakubeka ngithi isisombululo ngaphezulu zonke izinto ukuthi uJehova kuphela ngasisiza izintweni zonke abantu baNkulunkulu. uJehova kuphela ngasibekela ngasilekelele. Asikukhulekele konke. Siqikelele ukuthi njalo ngaso sonke isikhathi senze intando yakhe. Siqikelele njalo ukuthi siyamlalela ngoba izigebengu zikhona emabhenki vele bazoyenza into abathanda ukuyenza.
and-ke basalawuleka because bathanda imali. Seyikhathini zokugcina incwadi esho njalo Timotheo wesibili chapter 3. Abadukisi bekhathi zokugcina kuzoba kunabantu abathanda imali, abantu abangenandaba, abantu abangahlonipha. Bonke labantu sebekhona, sebegcwele njengamanje. Angithi nemisebenzi ayikho, angithi impilo iyabheda. So ngcono bafunele imali-ke, le mali lezo benza ukuthi bathole all these fixes abawathandayo. Nokuthi uthanda ukuphuza phuza, uthanda ukufeba feba, azama ukuthi ufune injabulo ngendlela angafuna ngayo. Ubudlavini bugcwele ngazindlela zonke abantu baNkulunkulu. Masiqaphele senze lentando yakho, sibuyele enkosini. UJehova uNtalo wenzile umhlaba usasisindile, usasibekele. So inkosi benani inebusisi, inisize, nebuyele kuJehova ngokuphelele. Simfune satholakala, simbize saseduzane. Ningakhohlwa ukuthi ukufa kuseduze kakhulu. Ungafa namhlanje, ungafa nakusasa, ungafa ngalela langa. Sokuqikelela ukuthi uyibuyisele enkosini. Asisize manje sisaphila. So from that dream ngihamba uNkulunkulu ngiyaleza ngakho, noma ngibonisa ukuthi ubugebengu bukhona bugcwele, but ngomoya wakhe uyakwazi ukuthi akudedise khona konke. Ezwangidedisa lapha ngangangena kulawa mabhenki kulabo layini ngoba kwakuvele kuzokonakala. So ngaso sonke isikhathi masilalele sithobele uJehova. Ungazubona ukuthi hayi ngoba mhlawumbe kuma umuntu orich nani ayisho ukuthi kusafe kunani, cha. uNkulunkulu yena ozolibele kholile, libekusizile. But umbuzo uthi uyavuma yini ukuthi usizakale? Uyavuma yini ukuthi akulekelele? Uyavuma yini ukuthi akuhlenge? Ngoba egcina usuku wena odinga usizo, egcina usuku wena udinga le mali, egcina usuku wena udinga ukuthi impilo yakho ihambe ngokukhululeka emhlabeni. Uwena uzodinga ukuthi ulalele, uwena uzodinga ukuthi uthobeke, uwena uzodinga ukuthi wenze intando yakhe, uwena uzodinga ukuthi uzisibekele, uzisindise wena. Ayikho zokusindisa, ayikho zokusiza. That is why le khathi ugcina siwudinga umoya kaNkulunkulu ukuthi uhlale nathi ezintweni zonke ngaso sonke isikhathi. Ngoba siyashawa, siyalisa ngayo yonke indlela. Kuliwa nenjabulo yakho. Because kuyazi ukuthi uzojabula uma usuyithengile igrosa, sunakele umndeni wakho, kuliwa nalokho. Khona uzoba nosizo, ukhala istress, uqale phansi kumashonisa. Cabanga, sulahle umholo wonke 15,000, qala phansi kumashonisa. Uzofika uthini mashonisa? Uzofuna malini? Manyala sesiphila emhlabeni, ubuhlungu esibuphila emhlabeni. Usize abantu baNkulunkulu. Masiqaphele nobugebengu emabhenki, masiqaphele nobugebengu ezindlavini, masiqaphele nobugebengu ngaso sonke isikhathi. Qaphela ukugada ikhadi lakho. Abantu bamulayini lapha athi umuntu ayomshini asebenzi, wozozama nawe sisi nani uthi uyafika uyazama nani. Kanti uselifihlile ikhadi lakho, ufuna ukuthi wena ushaye iphini. Mase ushayile iphini uyobona imali yakho isiphuma kwenye ATM. Uthi siyabona hawu nayo iphinde iphume, hawu nayo iphinde iphume. Ngalama khadi awukuthepha kuphela. Imagine ikhadi lakho selilahlekile lokuthepha kuphela, uvela uthephe alifuni ngisho iphini. Those uzolithepha nje kalula, libe lethephile nje, libe lethephile, uzoyithatha yonke imali yakho iphele nya. Kuningi abantu baNkulunkulu esibhekene nakho, ubudlova ezindlaveni, ubumnyama. Masibuyeleni kuJehova, uzosisiza, usiholele ekulungeni, uzosiqinisa, uzosikhalima, uzoba nathi kukona konke ngaso sonke isikhathi. Asinje benani, ngibusise kakhulu, inisize, iniqinise. Ubungozi bukhona, ubungozi bugcwele, ubungozi buzokwanda kakhulu ngaqala, buzohlezi futhi banda. But uJehova kuphela ongakusiza. Ngoba uyohlisa ukhala wedwa, ukhala isimayimayi. Awe mayi imali yami Nkosi yami ngqomba yonke. Hlakanipha manje. uJehova ulindele ukukuhlakaniphisa, ulindele ukukusiza. If ubiza ukuthi ucela uMlungu ukuthi akholele in cash, akube njalo. If ubiza ukuthi angazi singenza njani abantu baNkulunkulu because ubungozi bukhona serious. Or wazi ukuthi uyikhipha nje kwi-ATM la ungaboni khona umuntu, or wazi ukuthi nje vele nje wena njalo imali uyikhipha esitolo or something, I don't know. But kube situation yangaleso sikhathi because izinto azenzeki ngendlela eyodwa ngaso sonke isikhathi. Futhi akumele ukuthi sihleze sisabe sithuthumele ukuthi awungeke ukuthi, but zisize wena, zihlenge wena. Imali yakho le yomndeni wakhe, yengane zakho. Uyeza uDisemba naku usula. Bazobonasa abantu tarata left right and center. Ungalahlekelwa 20,000 wakho. Usubudgetele wawuhlakaza wawuhlukanisa. Uvela uhambe kanjalo ucabanga. Kungalaleli. Masilalele uJehova. Simnxusa ngaso isikhathi. Ukhuleke. Ingene imali, ukhuleke ukuthi Nkosi ngicela ungiphe ulwazi nokuhlakanipha ukuthi ngiyisebenzise kahle. Ukhuleke uphuma usuyoyikhipha ebank, Nkosi ngicela uhambe nami ngisindise. uNkulunkulu engakuthikamezisa ngisho endleleni.
enza ukuthi uxoxe nomuntu thizeni khona ungeke ufike kulapha kusakhona lezi egebengu uzofika sezingasekho sehambile. Engenza noma ngayiphi indlela ngoba uhlala ekhaya izoleni uyena ohola zonke izinto. Uyangihola emadleleni aluhlaza. Yena ohola zonke izinto. Uzokusiza kona konke. Sonke sibelane ngosisi hlezi nazi ukuthi uNkulunkulu yasizonda isono, uNkulunkulu yabuthanda obungcwele. Ezinye inkundla zokuxhumana uLihlithemba ku TikTok, Instagram Lihlithemba with Mzobe, ku Facebook Lihlithemba Mzobe la khona imibhalo for abantu abasebenzisa remote no short term clips for ama-video lawa afana na TikTok na Instagram. Inkosi benani niqiniseni ngosisi niqaphele ubugebengu emabhenki. Inkosi benani umoya kaNkulunkulu kuphela uzokusiza ukholele kulungeni. Hlangane phani nisabe uJehova manje uze uphakade. Amen.